Oh, ngamshela namhlanje. Namhlanje, namhlanje, khona namhlanje, sasumtshela ukuthi unebhede. Angisayingeni leyo ndawo. Uzabe kahle mntanami. Oh, ngamshela namhlanje. Namhlanje, namhlanje, khona namhlanje, sasumtshela ukuthi unebhede. Angisayingeni leyo ndawo. Uzabe kahle mntanami. Oh, ngamshela namhlanje. Namhlanje, namhlanje, khona namhlanje. Oh, ngike ngamshaya umfana. Ngamshaya umfana ngathi ngqongqo mfana, ngisizwa mina ngawulutho wena. Oh, ngike ngamshaya umfana. Ngamshaya umfana ngathi ngqongqo mfana, ngisizwa mina ngawulutho wena. Ye nginsizwa mina. Ngisizwa mina. Ye nginsizwa mina. Ngisizwa mina. Ye. Sanibonani ingane zakwethu, sanibonani ingane zakwethu. Obingelelayo uSabelo kaNxumalo, owaziwa ngegama likaMjikelezi endimeni yomculo. Ngizonethulela nali icwecwe elisha lika-2023 likaMjikelezi. Ngizocela i-support futhi ingane zakwethu, njengoba nazi ukuba nihlale ningisupporta since nangisupporta ngo-2018 ngifike emculweni. Ngicela-ke bafowethu nenze njalo, ningiphe i-support ingane zakwethu. Okunye-ke ingane zakwethu, le album iyaphuma ngomhla ka-25 November ingane zakwethu. Ngicela ningisupporte kakhulu, abantu bephephe, behle kahle bemakhaya, nifike niphephile ingane zakwethu. Siyobonana futhi ngonyaka olandelayo. Ngithi nje ngiyomlobola ngebhiya. Wena ngiselotho usondonze. Ikhaya labangcwele, lapho bangcwele bazophumula khona. Izulu ikhaya labangcwele, lapho abangcwele bayophumula khona. Izulu ikhaya labangcwele, lapho abangcwele bayophumula khona. Izulu ikhaya labangcwele, lapho abangcwele. Sathane unamanga, Sathane unamanga, Sathane unamanga, Sathane.